Nozipho. Ngempela ngempela yini into ebanga ukuthi ungithande kangaka? Mina nawe senza isithembiso, Nyambusi. Senza isithembiso ukuthi noma ngabe sesiyabona ukuthi omunye uyaphambuka, udidiswa izinto zomhlaba, kepha lo munye uyobekezela, abekezele, Nyambusi, noma sekunzima kangakanani. Futhi-ke nje mina ngizibona nginomunye omunye umuntu ngaphandle kwakho. Noma sengikuzwise ubuhlungu obungaka, kodwa usangithanda ngale ndlela engangikufica uyiyona. Yebo, Nyambusi. Wazi nini ukuthi ukhulelwe? Ngaze namhlanje uNtombi ubelokhu engigqugquzela nje, ethi angiyisheke, kodwa bengilokhu ngizizwa nje phambilini kunezinto ey'shintshile, nginokugula nje ngingakwazi. Manje mawuxoshwa kini uzoyaphi? Angazi, angazi, kodwa Awazi. Uma ucabanga ukuthi le ngane ngizoyikhipha, Nyambusi, angeke uzukubona lokho. Ngisho noma ngathiwa ngiyahamba, angazi ngiyaphi, kodwa nje ngizamane ngixakeke nayo, ngeke ngikuhluphe ngaloso, ngeke ngize ngifune lutho futhi kuwena. Ngizohamba nje entabeni, ngeke ngize angidinge lutho lwakho. Ungazitsheli nje ukuthi le ngane ngizoyikhipha, ngizoyigcina. Sithandwa sami. Nyambusi. Cela ungishade. Ngiyazi ukuthi akukhona lokho okuqondile. Sithandwa sami. Ikona. Cha, Nyambusi. Ngiyazi ukuthi wenzela ukuthi mhlawumbe uyasaba ukuthi le ngane ngeke ngize ngiyikeze. Anginjalo. Cela ungithembe. Ngakufica intombi nto. Wadela umntombi bakho ngenxa yami. Kumanje ukhulile ingane yami. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda, Nozipho. Nyambusi. Ngiyakuthanda. Impilo yami yonke ngifuna ukuyichitha nawe. Sehlukaniswa ukufa. Ngaphandle kwakho angilutho. Ngiyakuthanda. Knock knock. Ngenani. Sanibonani la ekhaya. Siyaphila. Xebukeka sengathi akukho right, right nje kodwa. Angikho right, ingakho nginibizile. Guys, ngiphuze umuthi wokukhipha inyongo, manje isisu sami asistophi ukurana, so sengize ngiphelelwa namandla, kodwa bengile kadokotela namhlanje, so I think ngizoba right. So guys, ngifuna ukuthi nithole umuntu ozonisupervisa la kunina. Hawu, ubutho. Hayi ke, abangani bakhe bayazi wena sisi. Hawu, ukuthi ngumngani nothiwa wakusho guys ukuthi nami ngimthola everyday. Nami angimtholanga, ngizamile ukumfonela. Sisi ma ngicabanga ukuthi kube uThoko. Any operation? Nimphakamisa kanjani umuntu ovele ongekho emithingini nginibizile? Kodwa ngoba uthule ngathi uyena ojwayele ukusiqoqaqoqa noma sesiphuma endleleni, ngicabanga mhlambe angaba right. Okay, fine guys, Thule, utheni? Oh, anginankinga. Ngingakwenza for wena. Ngenza noma yini. Okay guys, siqedile. Uthule uzongisupervise, ngiyabonga, ngiyahamba. Hawu cha, ngeke la ekhaya. Akusekho nejuice nje umuntu athi ukuphuza-ke. Ade phela umuntu enyuka ehle enyuka la. Hawu wena. Hawu guys, neze ngathi angifuni nekufuna. Hamba bheka ekhishini. Hamba guys, futhi mina kwama yiphatheke la. Hamba mntama. Futhi lokho akudla kuningi. Kodwa nje kunento engifuna ukuyikhuluma nawe. Kunabantu kunomuntu ade sengibona naye. Manje sefuna ukuvela. Ngane yami, yazi ngiyayizwa inkulumo yakho. Uma ubuka lo muntu mntanami uyamethemba ukuthi angasakwazi ukukuphatha kahle. Uyindoda elungile, uyathembisa. Ngimbone emehlweni uzoqinisile. Kodwa ngane yami, akukho muntu osuyithwele ngezwe. Kukhona mama. Mama ngiyacela. Ngiyacela ungabatsheli abantu abantu. Kodwa ngane yami, uyazi nomehlo ekho. Kufanele ngiqale phansi manje. Ngizama ukuba omalume bakho, ngibatshele le nhlekelele osuyenzile le ekhaya. Mama ngiyaxolisa, kodwa ngiyathembisa uzoze uzokwenza yonke into efanelekile. Umuntu othembekile mama. Uzoza ngiyathembisa. Futhi ngingajabula uma ungasheshe ukhulume nomalume ngoba into eyindaba esikhulumayo indaba yaloxolo. Webabo, ngizobe sengiqale nini ukukhuluma nomalume bakho? Sabe ngiyashesha manje manje. Mama kwanamhlanje bangalala sebeyazi le. Hawu mntanami, kodwa ngizizwa ubuhlungu obungaka. Ngazi ngithembele kuwena ukuthi khona into osazozenza uzobona umuntu. Ngizocela ngithini wena usuyithwele nokwenza. Hawu Nkosi yami. Uphumaphi? Eish, uright kodwa? Ngithe uphumaphi? Yazi indaba ende. Kade ngikufonela. Kuvele kwenzeka isimanga la. Kushona u-anti. Hawu. Hey. Ngaphithana ikhanda angithi angimfake namapholisa. Ngavele ngaphuthuma ekhaya ngiyobheka isimo. Uzoshona emzini womuntu kaSibili. Hey. Hawu kwaze kwayibhadi-ke lokho. Hayi. Hayi. Manje kuzowenza kanjani? Ya, into engizama ukuthi ngiyenze la ukuthi ngoba manje vele ngoba uSipho lengisebenza naye unalo iveni. Ukuthi ngisathi ngithathe izimpahla ngehlike nazo ukuze kube lula phela impahla zonembezwa. Uphungule umthwalo. Ya, ukuze kube lula. Ayikho inkinga sithando sami. Mina-ke futhi bengicabanga ukuthi usabe usuhamba nami kusasa. Indaba yokuhlala ikude bayakudinga. Eyi, ngeke phela ngivele ngikushiye nje unjena. Hayi khuleka sithando sami ngizoba right bayakudinga ekhaya. Eyi, ngeke. Angithandi ukushiya nje. Hamba ngizoba right. Hayi umuntu unenhlanhla ukuba nendoda enjengawe. Hawu sithando. Khululeka, khululeka phakathi. Yabona mina iminingi engisazokukhombisa yona. Ngifuna ukubona ukuthi mina ngumkhwenyana omuhle ubedlula bonke abantu abakhona emhlabeni. Usho njena. Imilingo yodwa ngizokukhombisa kukhulu okuhle osazokubona engizokwenzela kona. Ngathi ngicambalale kancane. Hayi, phumula, phumula. Sibonele. Phumula sithando sami. Sandile mfowethu, Sipho, uyazi ngibe nenkinga lezo. inkinga yami. Kunekhesi engiyisonto ukuthi sinangenise kangaka. Manje indoda ishonile. Sandile mfowethu indoda ishonile. Unkosikazi uklayenti wami. Inkinga kwiwili akabhaliwe phansi. Kanti abantu bathembe mina labantu laba. Angiyazi ukuthi ngiyini. Eh, abanjani madoda? Madoda sikhona senze njani? Number one bafethu. Eh, lapho sawubuya uze ngala. Naku phela Yini manje? Inenkinga ecala, uSipho la unenkinga yelinye icala. Leli cala lakhe awumchazeli uNyamboza. Nyamboza mfowethu, le nkinga yecala. Leli cala leli lana indoda ishonile. Unkosikazi uwuklayenti wami. Ngale, ake ngihambe engiyitoshintshe. Mase ngibuya-ke, hayi sesisidinile. Uphuthume-ke ndoda, ungalibali. Please. Ngaba kuhleke bengafika sisize kuNyambose. Hayi ngiyayithemba nje, ngiyayithemba. Hayi yena uzosiza. Hey madoda, eyakumnandi ukuthi iclient lakho uthi uma ngabe wenza umsebenzi walo lihambe liyi-happy. Manje kungeke ungasichomeli. Hayi, bese ngigimile mina ngicala mfowethu. Vele unjalo-ke vele. Sekuza kuhluma kanje. Udala afika nje uzosichomela. Namhlanje kusho ukuthi nathi madoda agimile ngoba sengigimile nami. Sizohlala kamnandi namhlanje. Ah, wena uyazi ukuthi Hey, silethwe ukuxakeka wemakhelwane. Asihlelwe emakhelwane kuyaphuthuma. Sigulela umakhelwane wethu uZwane. Hey makhelwane. Sizocela usizo lemoto. Kubi makhelwane, siyadinga usizo lakho. Akekho omunye umakhelwane ebesingaya kuyena ngaphandle kwakho makhelwane. Nina nizofuna usizo lwami. Simangele lo. Nithi anikajanga igate. Makhelwane asisakubali lokho kuyaphuthuma sixakekile umphefumulo ungaphuma noma yinini. Isimo esishiye lapho asisihle. Siyacela sisi, siyacela kakhulu. Siyacela ungabali okuningi. Oh, kanti ngumakhelwane. Awu mntanami. Mina kufana nokuthi ngiyakuzala kulesi simo nje. Ngicela ushintshe umoya iyobuye ixoxe enye indaba. Sicela usizo njengamanje. Lo makhelwane wena enikhuluma ngaye akuyena lo hlele engibhinqa usuku nosuku laphaya emgaqweni. Ikwazwane mntanami. Akuyena lo hlala ngegama lami naye sitamkokweni. Asazi ukuthi yena kungokuhlala ngegama lakho njengamanje sithatha umuntu wokuhlala. Yabonga umuntu kaNkulunkulu. Ngizomsiza. Siyabonga kakhulu. Sokhela imoto nesikhwama. Hayi kodwa akusenani usizile hey. Hayi akusenani makhelwane usizile. Hawu. Siyabonga. Sizama ukuthi usimukele nje. Ah, kulolu sizo esifike ngaphandle. Siyabonga. Hey madoda, ngiyazi ngidlala ngqonda ngomsebenzi. Amafanzi angawo, umsebenzi anginawo. Hayi hayi. Wena njalo nje nesiphumile ukhuluma ngomsebenzi. Namhlanje sodla imali kaSishi, tshela isentele yona. Namhlanje sihleli awume nje kancane. Relax. Into engilibizele yona madoda ukuthi ngidinga iveni kwena. Ngomgqibelo wona lo. Ngelami iveni. Ngifuna nilayishe iy'mpahla zigqoke. Nivunule madoda, ngifuna insizwa zibiza ingoma, hayi indaba yokuhlala. Kanti le nto yakho yokuhlangela isaqhubeka yini? Indaba emibuzo eminingi, nina nenzani le nto engiyishoyo? Hayi, sizobe sikhona kuphela nje siphethe yonke into nje siyisivivile. Shaya mosha. Singazikele noma belungu bayakwazi ukushaya ingoma. Ngoba phela uyamazi-ke phela nawe nangosipho. Uhlezi nje. Uyodansa. Hayi nobona umhlola lo la. Ngoba ngifake ibhadali. Ngifake ishibhishi qobo lalo nobona umhlola. Nobona umhlola. Bheka mina wena. Ufake ithayithi-ke ngaphansi ungakhohlwa. Awunazi nezibuzo sezizwe. Hawu. Madoda. Ngoba uyayithandela. Hayi galakatha nje. Akusona kulezi. Kade angaphume segaqa la ngaphakathi. Eh, wisiqonda vele. Usungayiqedela-ke indaba yakho-ke ke mthetho. Izoba. Hayi madoda yilabo nje ngisho ngifuna insizwa zifike zineqephuzi phela kubona cha. Qo. Wena ungaphuzi kakhulu. I know ukubhuda kwendoda namama kobuhlungu bomthanda bungazi ukuthi uphila budedengu kathanda ukukubona ushizila waphenduka isigebengu wasekude nithamethe udlala indima kubuhlungu kodwa thula amandlovu kuzodlula ngendodana kumnyama kubomvu izithe zambulala zisicishe umfakazi ngohlamba watholakala enhlane egcwele igazi nobomvu bangiqala ngegoni ngithukile bengiphosa uvalo kwakuntambama kuhlukana umzimba nomphefumulo balandela ngohlamvu ekhandela ngiphuca impilo. Izinkanyezi maybe ngilibona kokugcina lolu suku ngaleli vesi, kodwa zolo black ngidropile unyembezi. Bathi uzala kwakhe kwabasiqalekiso phambi kwabazali bakhe, ngoba izenzo zakhe izona lezi ezimbela ithuna lakhe, uzala kwakhe. Bemondli mfana wami. Ma, njengomcimbi okusasa nje imbuzi usuyilungisile. Ayi, salukwazi. Ungalibali ukusebenza. Zonke izinto ihlale.